Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli noLungstar. Namhlanje vashela uma uthi-kena naye unestori sakhe afisa ukusharisha ukuthi yini le yamxosha emendweni. Sawubona njani? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila. Ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela nonke babukeli emakhaya. Ngiqhamuka endaweni yase Manzimtoti. eManzimtoti. Yebo. Igama uba? Igama uGugu. uGugu, isibongo? Wakacele. Ngabe ngiyakuthakazela manje angizazi izithakazelo zakacele. Ondosi. Ondosi. Balula nje omagayi. Omagayi. Okay. So manje-ke ngicela ungixoxele-ke ngohambo lakho lomshado mawukhula. Umshado ububuka kanjani? Khuleni kwami nje umshado bengiwubuka njengento enhle. Into okufanele wonke umuntu wesifazane afinyelele kuyona ngoba nami bengiye ngiziphuphe nje nginomyeni wami, nginabantwana bami, nginomuzi wami. Umyeni wami nje naye futhi nginaso isithombe sakhe Sokuthi ufuna abe kanjani, insizwe enjani? Yebo. Awuchaze nje ukuthi wawucabanga ukuthi uzoba insizwe enjani? Ngangithanda bandla kube insizwa enhle nomzimba nje. Inomzimba. Insizwa ethanda ukondleka. Manje abe mude ngoba phela umfishane. Esukile. Okay-ke, so manje ngicela ungixoxele umsolwa nahlangana kanjani naye? Kusho ukuthi nje sasikade sihamba indlela eziya esikoleni. Okay. Sifunda. Sahlangana-ke kanjalo-ke kusho ukuthi kwaba ukuthi nje siphuma esikoleni, naye uphuma esikoleni sakhe, nami ngiphuma esikoleni sami. Lokho engibona hayi. Kusho ukuthi ngelinye ilanga za-ofarisha ukungiphatha isikhwama sami sesikole. Wena na? Agodla isikhwama sakhe, agodla isikhwama sami. Hayi bo! Hayi. I-TLC lapho. Iphethwe kahle. Iqanda. So manje-ke, okay, ngaphandle kokuphatha iy'khwama, yini enye yayihlukile ngayo ngoba I'm sure baningi abanye ababekunaka bethi hayi bo, phela ngicela unginike ithuba kodwa lo wabona ukuthi fanele umnike ithuba. Kona nganginakekile impela ngoba ekukhuleni kwami nje benginalo mzimba nje engicabanga ukuthi isikhathi esiningi abafana bayawuthanda. Okay. Yabo. Inyama ezinye endaweni e-right. Endaweni e-right, yonke into emashalofini akhona. Yabo. Nje. So yena-ke wayihluke ngani? Yena kusho ukuthi thina sikhule ngale khathi lezi umuntu esashelwa ngempela. Yabo, ingekho lento yokuthi kukhulunywe emafonini mhlawumbe kuya nama-date. Thina sikhule nje umuntu eshelwa and uma ngabe kushela ngokubekezela ubone ukuthi hayi cha umuntu ongidingayo lo akaphuthuma into ethile, uphuthuma lona uthando nje kuphela. Kusho ukuthi yena wahluka kanjalo-ke nokuthi wayengivikela nje ngoba babekhona nakudala abantu ababekade beshela ngendluzula. Uma ngabe nginesimo esinjalo kulabo abashela kanye naye engivikela. Kusho ukuthi umuntu ohluke kanjalo-ke nje ukuthi uyangivikela uma ngabe kuwukuthi ngiyahlukumezeka. Uvikela iy'nto zakhe. Uyasho nje futhi sengakavumelani. Cha phela yena vele engqondweni wayazi ukuthi ngivela iy'nto zami. Kusho ukuthi nje uma ngabe kukhona ukukhulumiseka nje ngendlela engacacile abe nakho ukungidifenda ngingakenzi lutho mina. Yabo nje ngibona ukuthi hayi cha la bandla Nkosi yami. Mangase kuthiwe ngiyavuma kuzohamba kahle kodwa ibe khona lento yokuthi asisheshe phela thina ukuvuma. Kwathatha isikhathi singakanani nje ukuthi uzuvuma? Kwathatha isikhathi ngoba neminyaka. Sihamba indlela esikoleni. Ngoba abantu manje sebethi sishaya u-90 days. Nalowo 90 days loyo uphelele emoyeni. Thina sasishelwa thina. Thina sasishelwa. So umnyaka yaphela? Yaphela nje. Kodwa wangaphela amandla. Hayi wangaphela amandla. Balokhu becuphile nabo laba babekade bekhona kodwa yena okwakhe kwakuhluka. Okwakhe nje ukufuna mina. Hayi mina ngibona ngathi intombi yayisinqoni. Ngoba kwesikhathi kwakwenzeka mina babuye esikoleni. Mayibuya uzophuthuma ukuyongihlangabeza. Uyabo? Kusho ukuthi uyazazi phela into ubuye mina ngimazi. Uzophuthuma ungihlangabeza hayi. Angithola ukwenzeke nasho ukuthi ngibuye esikoleni kanjani.
So manje-ke imali la iphiwe ekhaya sengiqala ukucabanga ukuthi isiphelela kuwena. Hawu leyo mali phela kwasekuyeyami. Kwakuyimali yami phela leyo. Ngangiyimama nje kube kwakuyilesikhathi samanje ngangiyobizwa ngemama. Abanye abantu babecabanga ukuthi sesivumelelana, cha kwakuseyiyona nje indaba yokuthi hayi kuyakhulunywa. Uyabona kumehluko buka abantu babebona sengathi senivumelene kodwa kwakusashelwana. Yebo. Iminyaka kusashelwana. Yebo. Kodwa manje kuphela u2 days seziyakhala. Afise kunzima bo. So manje-ke akhatheke sezekhaya-ke. Wayibeka kanjani lolu daba lokuze ekhaya noma wathumela umuntu wenze njani? Okay-ke kusho ukuthi savumelana sazwana kwahamba ngesikhathi kusho ukuthi saba nengane in between safundwa lapha isikole. Okay, nanifunda grade ba? Ngase ngika 11 mina. Okay. Yena seka 12. Okay. Kusho ukuthi kwakusa o9 ngalezi ikhathi zethu ngananye neka 10. Kusho ukuthi kuvela ingane-ke makuvela ingane bese ngithatha ibreak esikoleni ngibuyela ngonyaka olandelayo. Lo nyaka olandelayo-ke ngiphindela khona vele ka11 ngoba ngangikade ngiphume khona. Uma ngiphinda kusho ukuthi bese eshoka ukuthi ayi ngeke ngicabanga ukuthi ngithumela abakho ngekhaya. Kusho ukuthi wayebambile nje amabhizinisi nakubo ngalesikhathi. Yena ngoba wayeseqedile mina sengibuyela. Wasebamba-ke iy'ntweni zasekhaya kubo waphinde wathola itoho elingconywana. So babecebile ekhaya? Ekhaya baba abantu nje aba-right. Okay. Hhayi-ke waseshoka ukuthi ucabanga ukuthumela abakho ngekhaya. Hhayi-ke ngadlulisa-ke lokho ngomlomo ekhaya. Base besho ekhaya ukuthi hhayi akabhale incwadi. Mayebhala incwadi kushuthi wanginika incwadi ngayihambisa ekhaya kwathiwa ekhaya kufuneka umhlinzeko wesiqiniseko sokuthi bayeza. Imake ngicela uchazele umhlinzeko wesiqiniseko ukuthi bayeza ngiyaqala ukizwa. Oho kusho ukuthi uma ngabe ezothumela abakhongi umkhwenyana ezo-TA. Okay. Kukhona imali ehamba phambili. Ngempela? Yebo. Leyo mali kodwa ave kuwukuthi bayaphiwa abala benzela ukuthi-ke na mawukuthi awusaqhamuki. Mangukuthi awusaqhamuki ngaphela kuzodliwa ekugcineni kosuku. Kuzoba nento ethi kukhona abantu abezile. Kufanele yena akhiphe leyo mali but leyo mali iyabalwa futhi kulezi umalobolo ey'suke zizodwa. So ifana ne-deposit somehow. Okay. Yes kodwa ibizwa ngamahlinzeko. Oh okay. Kuthi-ke mangabe sekubalwa izinto ey'thile kubonakala ukuthi okay mhlambe kuba khona nenkomo engabiza leyo mali. Bese kuthiwa-ke sesizobamba kule mali besikade siyilethile. Ibizwa ngomhlinzeko. Oh okay. Wayikhipha-ke futhi-ke bandla leyo mali. Hhayi kwaba kuhle-ke bandla bafika basenza-ke izinto. Kwenziwa nje umcimbi omkhulu ngoba angazi ukuthi kuthiwani kwezinye iy'ndawo kodwa kwakuwumcelo ney'bizo. Umcimbi nje wawumkhulu kwambathiwa ngagqokiswa sasifikelwa nanesuitcase-ke thina-ke mangabe ucelwa ungagqokiswa nje ingubo phansi. Isiphi lesi sigodi? Isigodi sakaThoyani. SakaThoyani. Okay. Kusho ukuthi uma ngabe ufika umkhwenyana nje ezokuzeka uyagqokiswa yebo ingubo yobukoti kodwa kuba khona isuitcase. Isuitcase-ke kwangelona langakithi isiko langakithi isiko langakubo. Isuitcase elifaka iy'mpahla zami zokuthi ezintsha ingubo zobukoti. So babekufaka amaphinifa ney'ngubo indlela abafisa ugqoke ngayo. Yes, indlela abafisa ukuthi ngigqoke ngayo emzini. Oh okay. Kwaba umcimbi omuhle omnandi. Cha nangendlela yokuchaza ngayo into entsha kumina engizwayo. Abanye bayalenza isuitcase kodwa kusuke kwenziwa isuitcase lokuthi uqomile. So thina vela sibanga naleyo process yokumiswa kwey'duku sayiqhumanela nje kusho ukuthi ngobonakala ngengane. Kwase nakho sekuvela-ke hhayi kwase kuba ukuthi kufanele isuitcase libe khona-ke. Okay. Eliqhamuka kumkhwenyana. So manje-ke ngoba eselethe isuitcase wenza konke kuchaza ukuthi usuzohamba uyohlala khona ekhaya? No. Uzokushiya? nje. Usayingoduso. Ngihlele ekhaya siyabonana ngaleyo ndlela esibonana ngayo. Okay. And then umshado-ke wasuba nini? Umshado awuthathanga nawo isikhathi eside. Ngoba kwafanele ukuthi ngihambise umbonda uyabona kuyoboniwa iy'nkomo. Kwashadiwa-ke kusho ukuthi uma sekushadiwa kwashadiwa ngoba le process sayenza
sekuzelwe ingane sengibuyele esikoleni ingane esina 5 years. Oh, okay. Ingane esina 5 years. Ayike sashada-ke. Nashada. Lalunjani usuku lakho lomshado? Lwalumnandi, lwaluluhle. Yini nje owayibona laphana wathi yabo le? Ngisho noma kuthiwani yona part engiyithandile le. Kukhona le phathi lena yokuthi usesibayeni uyokhomba inxeba lenkomo. Oh. Emnandi leya phathi. Emnandi kakhulu. So manje angichazele lento yokukhomba inxeba base bethini yo inxeba lani? Inxeba lenkomo. Li symbolize ini? Ey anginayo ishoke ukuthi li symbolize ini. Ayizangaze ngiyifind out leyo ndaba. Cha ngeke ngiyibuza ukuthi symbolize ini. Angikaze ngiyifind out leyo ndaba. Hayi. But ya ngi-interesta kakhulu ngayithanda. Okay. So manje ke sekushadiwe wahamba wayohlala emzini wakho noma wahamba wayohlala nabazali? Uma ngabe sekushadiwe ngisho ukuthi ngahamba ke ngaya emzini. Kubo kule KwaZulu. So umama nobaba basakhona? Kwakhona umama kuphela uma bengasekho. Yayinjani impatho umakoti omusha? Awe babe ngithanda abantu bakuleya ndawo. Engithanda loya mama. I'm sure noma yakho uphathi yabona. Ufuna ngibe kwakhe. Ngempela? Engithanda ney'ngane zakhe bonke. Bengithanda kulowa muzi ngale ndlela engeke ngize ngiyazi. Yabo nje ngisawumakoti vele ngangiya ngokhisimusi nengane yabo. Uma ngabe ngifikile sifike naye asizukuba ndawonye elawini lakhe. Yeah. Ngizoyilalela nabo laba balakubo. Nje uthando lolo. Kuba njalo nje kuze kuhanjwe ngiyilalela nabo siyilalela nje samantombazane. And then inkinga ke siqala phike le sizokuhlalisa la. Hayike. Ngoba phela yabo ngoba uyixoxa nje nami sengize ngiyohalela umshado. Hayi umshado akuyona into yokugive uphiwa wona ngoba phela angazi nami ukuthi kwasuka kephi kodwa nje kwakungeve kumnandi. Kuthi ekusuka kubhuti wayeqala ke manje eseqonywa ke. Waqonywa uma eqonywa ngangiqala ke nokwazi mina ngoba phela umuntu wami oqala ngangiqala nokwazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi athande wena aphinde athande omunye umuntu. Yangiphatha kanzima leya nto lokho ukuthi ngonda nasemzimbeni ngendlela emangalisayo. Kodwa basho abantu bathi enayi amadoda nje ayaqonywa. But wena wawungekho prepared. Angingekho prepared and angiyazi lento ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi aqonywe nawe futhi ukhona. Especially sekushadiwe phela manje. Like wazi ukuthi sibheka phambili sakhala umuzi. Waqonywa ke. Mayeqonywa kusho ukuthi ngile emakhaya ke ula eThekwini ngibuye ngize nami phela ngoba ngala eThekwini ngibuye ngize la eThekwini. Hawu uma ngifika eThekwini ngigcine ngitholile ukuthi le ntombazane iwubani wakabani. Intombazane yasendaweni. Intombazane yasendaweni. Noma esebenza naye. No eyasendaweni nje. Uma ngabe bethandana nale ntombazane ngiphinde ngitshelwe futhi ke thina sikhule kuyihlazo ukuphuza komuntu wesifazane utshwala. Ngizwe kuthiwa le ntwana iyaphuza. Lapho uyababaza. Ulokhu babazile. Yimina kanana ngisathusa ukuthi uqonywa ngikhona. Iyaphuza futhi le ntombazane. Yeah. Kuthi uyaphuza intombazane ngithi hawu. Hayibo. Kodwa ngoba ngithusa kakhulu ukuthi yena akaphuza uqobo lakhe. Kodwa uzothatha umuntu ophuzayo. Hayi abathandani bahamba phansi. Imama manje sebekwenza naphambi kwakho yini? Abathandani bahamba phansi nentombazane. Intombazane mangabe ngikhona iyafika izosho ukuthandana kwabo ikuchaze. Bahamba indawo esingayihambi naye. Bahamba amahotela. Umsolo umbuza. Bahamba izinto. Mangimbuza useyashaya. Sengiyashawa ke manje. Kunezinto ezintsha nje eziningi ezenzekayo engingazazi. Ngimtshela ngithi kadila lento nganathi udlala ngayo lengane. Ngicasule le gama lokuthi lengane umdodovu wesalukwazi. Hayibo imanga engangibhekana nazo lapha yana ngizazi. Udlala ngayo lengane bingeke lengane izelana lengane lena ine order.
Oh, so manje ngithathaphi so le manje nto umqamba mina? imanga sekuwena. Mina-ke ngiqamba amanga, ngishawe. Hawu ma. Ngishawe. Hhayi kwahamba-ke kwahlukana nale ntombazane-ke ngezwa kuthiwa hhayi sebahlukana. Yeah. Hhayi, nya, wathandwa enye futhi. Ingeyinhle-ke leyana-ke ngangivele ngisanganiswe ubuhle bayo-ke. Ngisanganiswe ubuhle bayo. Loya wayegqoka ngendlela ehlukile. Nami phela ngowasemakhaya, ngiphinda ngiyoganela emakhaya. Indaba yokuthi umuntu wesifazane uyabhulukela angiyazi. So it was something new nalapho. Nalapho futhi-ke lona-ke ugqoka amabhulukwe. Kuningi kahle kahle kwakushaya ngapha ngala. Ushawa ukuthi uyaqala ukuzwa ukuthi kuyachithwa. Uyaqala ukuzwa ukuthi-ke umuntu uyaqonywa. Uyaqala ukuzwa ukuthi uphuza utshwala. Kuningi. Lona uyifakela amabhulukwe-ke afike futhi naye lana. Mangifikile azongitshela ukuthandana kwabo. Angibize nangempahla yasendlini. Ngiwudlulise umyalezo. Akubize ngempahla yasendlini. Ngingabe ngisazi ngempahla yasendlini. Kusho ukuthi ngempahla yasendlini ngwabona bayahamba wena phela. Bahamba nasebusuku. Oh, so wena uyifenisha. Vele mina ngaze ngihambe naye ebusuku. Angikaze futhi ngiyolala ehhotela. Ima-ke ngiyabona yokuqala mhlawumbe wawusashawe ishock netrauma. Eyesibili abazali awubabizini ubatshela udaba. Abazali angakababikeli nje ngisalokhu ngiyithola mangiseThekwini indaba. Imkili uyigile eThekwini. MangiseThekwini nje ngifice indaba. Hayi-ke kusho ukuthi-ke bathandana-ke nalona. Awu-ke kusho ukuthi sike emakhaya nje. Siyezwa kufika umyalezo kuthiwa hayibo unengane. Hawu kuthi ngiyitshela ukuthi mina ile ntombazane mhlawumbe-ke. Yeah. Hayi kuthi uyile yantombazane ephuzayo. So manje bese babhanqa bobabili nibathathu manje lesi simo. Kusho ukuthi mhlawumbe kwasala isisu noma kwenzekani. Angisakwazi phela ukubuza imibuzo ngoba ngikhuluma iy'ndaba zakhe uyangishaya. Angisakwazi ukuthi ngimbuze iy'nto zakhe manje. Manje usuncamela ukuthula ungalitholi iqiniso. Le ntombazane-ke iney'manga-ke lena-ke manje kusho ukuthi ishiyiwe le eyasekuqaleni eyayiphuza. Ishiyiwe kanjalo noma bathandana into engacacile ngenxa yalo sekhona. Kusho ukuthi sebelwa bobabili bona njengey'ntombi. Lapho unkosikazi uthula uThedu. Mina ngithule ngiyabukela. Hawu kusho ukuthi le ntombazane ifike ngelinye ilanga. Kukhona lo sengizwa-ke kushiwo kukhona lona ifike ibulala amawindi. Ithi akaphume lela. Shawana ibulala amawindi endlu. Kuthiwa akaphume lo la phakathi. Sekungena thina sonke-ke manje kulolu daba. Suka abasemakhaya kusuke nabala eThekwini kuzokhulunywa le ndaba ukuthi hayibo. Yesimanga iy'manga zonke lezi thina siyisikhaya thina siyazi yonke lento. Intombazane eshaya izishaya indlu. Hayibo. Abantu analwa wodwa. Ngisho indoda ayishawa. Hhayi-ke lana kwakushawa indlu. So manje-ke angitsheleke. Yini le eyenzeka wathi no ngiyaphuma la. Hhayi-ke kusho ukuthi ngelinye ilanga-ke kuplanwe-ke njengoba kuziy'nsuku zamaphasika nje. Hhayi-ke kusho ukuthi kuplanwe ukuthi angeke siye esontweni. Hhayi uyangazi-ke mfana ngumuntu okholwayo. Ngihambe-ke ngiye eluphuzeni esontweni. Uma ngabe ngiye esontweni inganisele kubo. Hhayi mayifika esontweni angazi ukuthi wayedleni umuntu ongaphuzi. Mayifika esontweni angibizele ngaphandle. Sihlala khona-ke esontweni phela iy'nsuku zephasika. Angibizele ngaphandle mangabe ngifika lapha ngaphandle angishaye. Emagcekeni esonto angishaye. Nge-Passover. Ngephasika. Wangishaya wangidabula izinto engizigqokile. Wangidabula lokho kokuthi babethi bayaqhamuka bethi bazokhuza. Hayibo. Kucaca ukuthi phela nginquna akekho umuntu ozosondela. Abantu besifazane nabo ngunkosikazi akwaziwa noma ngishawa yisoka noma yini. Umuntu onjani lo zoshawa esontweni kuyaziwa nje iy'nsuku zephasika. Wangishaya. Uthi mayekushaya ukushayelana. Uthi ngifunani la. Uyazi nje inkonzo.
uyangazi nje ukuthi ngangivele ngade ngiyikholela kwayisekuqaleni. Uyazi ukuthi iy'nkonzo engiyihambayo lezi, uyazi ukuthi ngumuntu ohambe, hhayi, wanginakaza. And then wagcine-ke nini ukukushaya-ke phela ngoba uthi wakudabula waze wasala unqunu. Kusho ukuthi bese ngiyabona ukuthi hhayi ngeke ngiyashawa lana akukho ukuphumula, aphinde futhi aqonywe-ke nje ubusaphasapha-ke manje aqonywe nje aqonywe nasemakhaya. No, asiphindele kuleyo sonto. Ngifuna ukwazi ukuthi iyaphelela kanjani-ke yona. O eyasesontweni. Walandelwa yini ukuthi-ke na uze phela ayeke ukukushaya? Eyi, kusho ukuthi nje into eyenzeka wavele wangithatha wangifaka emotini wakhiya imoto, whip sahamba-ke nginjalo. Akekho esontweni ucabanga ukuthi-ke nakufonelwa amaphoyisa ukuze Hhayi, uthole akekho usizo? umuntu ocabanga leyo nto. Into eyenzeka usahamba ngimazi ukuthi uyaphi kodwa sasiye ekhaya ngangazi mina ukuthi siyaphi. Sihamba saya ekhaya kithi, masifika ekhaya kithi atshele umfowethu ukuthi akangene emotini. Uma ingena emotini siyahamba siya lapha esontweni, uyongena ngaphakathi esontweni athathe iy'mpahla zami. Uma ethatha iy'mpahla zami kusho ukuthi mina inkonzo sengiyayishiya. Hayi bo. Sengiyayishiya mina phakathi inkonzo kanjalo, akekho umuntu obuzwayo, akekho umuntu onjalo. Kuleyo moment-ke kulandwa iy'mpahla ekhanda lakho kudumani. Mina ngiyitshela ukuthi yabona ngoba vele uwumuntu oseshaya kanje, kusho ukuthi manje seyongibulala. Sekubulala. Mayekwazi nokuthi angistriphe kanje phambi kwabantu. Kusho ukuthi manje sekuphelile-ke ngami sengiyofa. And then nagcina nifinyelele kuphi? Kusho ukuthi-ke sahamba-ke waphindisa lona ekhaya, kusho ukuthi kwakusekhona nokhulu lwami masifika ekhaya. Kusho ukuthi kwabonakala nje lapho ukuthi hayi bo kukhona into eyenzekayo. Ekhaya ngangike ngabathi fahla ukuthi useyaqonywa useyashaya kanjani kwathini. Ngoba ngibona ukuthi engathi kucuphele kuthini ngizoshiya. Ekhaya bazosala bethi kusho ukuthi mina khona into eyayingishisa. Bayazi ukuthi kunaleyo nto kodwa babona ukuthi engeke. Bathe bathi uma bayabuka emawindini emoto bathola ukuthi ngiyakhala ngase ngikhala ngibuke ngazi ukuthi manje ngingena ihese ekhaya. Bakithi. Iyangibuyisa. Kunzima ngale ndlela le. Kusho ukuthi ukhulu wabuza hayi bo Mkhonyana kwenze njani? Ucofa ifoni yami manje. Ufonela abantu uyabatshela ukuthi hayi manje ngenza iphutha kanjani. Ufonela wonke umuntu osefonini yami. Kusho ukuthi ngicabanga ukuthi imikhuba yawo lamantombazane ayenza, uyabona ukuthi so manje siyibuyile ingqondo. Buyile manje ingqondo ngaphela amanani akhohlakele. Yo. Hey, I can't imagine indlela ofila ngayo kulowo mzuzu. Kwakunzima ngale ndlela le. Ukuphila nomuntu oshayayo akuve kubukhuni. Uqonyo nje vele kukodwa ngoba amanani indlela agange ngayo ngangize ngibe nezinto ezazingenzakalele ebusweni. MakuDisemba uthola ukuthi ngivese ngibe mnyama. Ngibe mnyama lento yokuthi ngeke ngikwazi nokuphumela eminyango. Kuqakeka ukuthi hayibo yini-ke ukufa okuthile yini lena futhi nakhona ngangisemncane ngoba phela vele siyenze yonke lento sibancane. Akeke ukuthi ngabe into enjani le. Sure, so manje-ke wahlukana naye senadivosa noma nahlukana ngokukhuluma nje ukuthi mina ngiyashiya? Kusho ukuthi-ke sayiphila-ke bandla iminyaka naye-ke ngagcina sekuwukuthi ngiyahlukana naye. Ekuhlukaneni kwami naye kwaba nzima futhi sengibuyela ekhaya. Uma ngibuyela ekhaya yabo nje uma usubuya emendweni waphuma ngey'lwane kufanele ekhaya bakukhiphe futhi nabo uyohlala le ngaphansi. Sekuyi-process futhi kodwa ngathi ngoba ngiyabona engathi impilo yami isisengcupheni. Kungcono ngimane ngihlale kanjalo. Hhayi-ke kusho ukuthi sagcina-ke amaphepha asiwadabulile. Ngokuthi-ke angifunanga ukuthi impilo yami iqhubeke. Ngayitshela nje ukuthi ngiyoba unkosikazi wakhona laphaya. Amaringi angiwakhumulanga. Buka njena namanje usanothando. Amaringi nje angizange ngiwakhumule, ngayihlalela nalawo maringi. Ingane ikuphi kuyo yonke le nyova? Ingane ikubo njengoba ngilandwe esontweni ngiyoshawa. Ingane ikubo eyayingixaka kakhulu le ukuthi uzongibuza esontweni ukuthi ngifunani la azi ukuthi ingane isemakhaya. And le ngane njengoba ihambile emakhaya ihambe isowuyena. Futhi. Bethi-ke manje unjani?
Ayi manje isimo sami sikahle kakhulu. Ngiphila kahle nje. Ngiphila kahle. Ey, kona-ke ngingam-encourage nje umuntu ukuthi uma ngabe kuwukuthi uyabona ukuthi akuhambi kahle, sheshe isikhathi sisakhona. Noma usuke ungazi phela ukuthi lento eqalayo inkinga iyaphi. Nanokuthi-ke kuyingozi ukufaka umuntu wesithathu emshadweni wakho. Umuntu wesithathu-ke inkinga enkulu ngoba yaqala ngayo umuntu wesithathu yonke lento. Ngabe akuzange kuze kufinyelelwe kulelo zinga. No, uqinisile. Yo, siyabonga kakhulu ukuthi-ke usherishe isitori sakho lana. I think nomunye umuntu wesifazane ohleli lapha ekhaya uyasho ukuthi hayibo kanti angedwa. Hayibo kanti ukhona omunye umuntu wesifazane odlule kulezi zimo lezi kodwa abuka namhlanje ukuthi ngi-right, impilo iyaqhubeka. Because-ke nala e-South Africa i-issue abantu besifazane bayashawa ekuseni imini ntambama, abanye ubathola kuma-socials ethi-ke nasengimgwazile nangu buka bheka lana, uyacabanga isihluku somuntu wesifazane. But-ke siyabonga ukuthi-ke wakwazi ukuphuma namhlanje uyaphila, u-right. Ingane yona injani? Umuntu osekhulile, usekhule kakhulu. Ucabangani ngomshado? Eyi, uma ngimxoxela nje ngoba phela ezinye izinto zayifihleka emehlweni akhe, zayingenzeki phambi kwakhe, kodwa noma enawo umlando ukuthi ubaba wakhe umuntu oqonya kakhulu ngoba-ke manje-ke usewumuntu nje oyiqonyelwayo-ke. Wakhululeka kakhulu. Unayo into ethi eyi umshado njengamanje ngcono mhlawumbe ngiwuthole sengimdala. Sengibona ukuthi hayi sengiyokhathalela khona. Kodwa manje ngisafresh nje njengawe ma washada usamncane. Engazi ukuthi mhlawumbe inkinga naleyo kwaba yiyona ukuthi wena wafika usamncane. Nasheshe mhlawumbe nacikana. Naningakazenzi izinto. Ningakafundani kahle. Uba naleyo nto ukuthi mhlawumbe naningakazenzi izinto ningakafundani. Uyabo. But at least-ke ukhona umshado emqondweni wakhe ashintshwanga isimo esabhekana nabazali bakhe. Umshado umnandi. Hayi umnandi akhathi uxoxa usaqala. Uthe usuphetha hayi bese ngishintsha ingqondo sokuthi akukhale mina. Ningabe ngisangibala. Yo, siyabonga kakhulu babukele emakhaya ukuthi nibe nasi lesi sihlelo ukuthi ngabuyelana emendweni. Please mawukuthi nawe uyithola uhlukumezeka emshadweni wakho, uthola umuntu ozokhuluma naye, ungaze ufele khona, impilo iyaqhubeka, ikhona impilo ngaphandle, uthola injabulo yakho futhi. Siyabonga kakhulu Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku oluhle. It's the Black Life TV.